verse 37. Le ndoda ihleli khona la yabuza ukuthi verse kanti beyilaleleni ekuqaleni sivule. Verse 37. Verse 37. Yes. Konke angipha khona Nazo. ubaba kuyakuzwa kimi. Yes. Oza kimi angisoze ngamlahlela ngaphandle. Ngicela uphinde kulondimana. Oza kimi angisoze ngamlahlela ngaphandle. Onjani bazalwane? Angisoze ngenza njani? Awu la itende nanikho. Onjani bazalwane? Angisoze ngenza njani? Siphinde nokugcina. Onjani bazalwane? uJesu akasoze enze njani? Ungangifundela amaHebheru chapter number 11 verse number 6. AmaHebheru chapter number 11 verse number 6. Hebrews chapter number 11 verse number 6. Yes. Funda verse 6 kuphela. Verse number 6. Yes. Kepha ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. Dabrazoya. Ngokuba oza kuNkulunkulu onjani bazalwane? Ayangizwa lapha etendeni. Onjani bazalwane? Yes. Ngokuba oza kuNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfumanayo. Okay. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngesihloko esithi ozayo. La isifunde khona ngiyaxolisa kwabenza theology bazalwane sekuyiyona introduction yami le. uJesu la akhuluma khona uthi akekho ozayo. Oza kimi engiyakumlahlela ngaphandle. Kungazuthi uma umuntu eseza kuJesu akabe sabuzwa ukuthi ufika nje uvelaphi. Akabe sabuzwa ukuthi kungafiki ngani izolo. Akabe sabuzwa ukuthi uqalephi. Akabe sabuzwa ukuthi uphumaphi. Akabe sabuzwa ukuthi wenzeni. Into ajatshulelwayo ukuthi uyeza ngoba akekho ozayo. Noma ngabe usakhiphisisa intathu kodwa mayike weza akasoze alahlelwa ngaphandle. Noma ngabe usebulele kodwa mayike weza akasoze alahlelwa. uJesu akanalo ingaphandle. uJesu akanalo ingaphandle. Ngicela ningizwa ngiyashumayela. Ngithi mina uJesu akanalo ingaphandle. Isonto lingabamanga abantu. Kuthiwe lo ayusone kakhulu. Akasafuneki. Kodwa meke wamemfuka phambi kukaJesu akasoze ajikiswa. Akasoze noma zedakiwe kodwa meke wamemfuka phambi kukaJesu ingakapheli ibhabhalaza. Akasoze Brado shakapande rata kasata payela riba baba sata kapando agasaza. Noma ngabe sewagiva apha esontweni kodwa wayihlabelela kodwa usemithi usefika buke bese nikini ikhanda mayike weza akasoze alahlelwa. Ozayo kumadlovu. Ozayo
Shout OZAYO! Kondo nanzo. Noma ngabe isonto selamphuca isikhundla kodwa mayike weza bake benza iphutha babamba umama ephingile bambambe enqunu basebenza imistake yokuthi bamsondeze kuJesu ngoba umthetho kaMose utho wenze njena ukhandwa ngamatshe kodwa umthetho kaJesu uthi akekho OZAYO korabashathola basaya akekho ngeza kuJesu ngangimani ange saba usinikela kodwa Jesu hasana soluto wavele wangithatha ngomsa wakhe kodwa Jesu hasana soluto wavele wangithatha ngomsa wakhe Jesu hasana soluto wavele wangithatha umthetho kaJesu umthetho kabani uthi akekho njani ayikhuluma nami esontweni akekho njani obrakosha nomeza sekune proof anikho la etendeni eza kune proof ukuthi lento uyenze ngempela kodwa mayike wafika phambi kwakhe ulula izandla amamukele amphakamise amgone amkline adwebulayini ethi nami angikwehluleli ongena sono akathathi itshe amshaye ngoba akekho OZAYO la kwaJesu bayisidalwe esisha amabele esagcwele ubisi okunye usakusula amafinyila okunye uyakuphipha okunye gqiza amathi kodwa akekho OZAYO akekho OZAYO hlani phansi awunaso isizathu bekani mina nonke awunaso isizathu songasindiswa umuntu ola ungasindiswanga wenza into engasile uma kanti yini ungasindiswanga mbuze uthi yini ungasindiswanga ngoba asikho isizathu esiqine ngokwanele esikwenza ungasindiswa ngizwana entendeni umthetho uthi akekho OZAYO la akulindwa kuphela ibhabhalazi
Khona ngizoshumayela kuye manje. Nendaba yefolisha ikhulunywa la. Indaba yefolisha ikhulunywa. Wena ngena la ifolisha soyibona phambili. Akekho ozayo engeke umlahlela ngaphandle. Noma saqaleka akekho ozayo. Yena ungasindiswanga. Yena ungasindiswanga. Indaba ngamabura. Ngoba abantu bazwe intombi ngamabura. Indaba amabura ngena la indaba amabura soyibona phambili. Akekho. Abanye bahleka indaba amabura kodwa abasindiswanga. Umuntu angasindiswanga uhlekani ngempela. Ayikho into ehlekisa ungasindiswanga. Akekho. Isango lakhona lisavulekile isango JESU isango lakhona lisavulekile isango JESU. Khohlwa indaba befundisa. Khohlwa indaba yesonto. Indaba yempahla ezintsha khohlwa lonto. La uza neminiskirt. Kodwa mawusuke weza kuye. Akuthiwa buya kusasa. Ungasindiswa namhlanje. Uphethe imboza nenkawuza ephaketheni. Soyibona phambili indaba yenkawuza. Akekho ozayo. Akuna nkinga. Awuqala uya kifolish bese uyeza. Kuziwa nayo ifolish. La awugeze ufana nendodana yolahleko. Uvuka eingulubeni. Uthi ngizosuka. Ngiye kubaba. Mangifika kubaba. Ngithi sengikhona. Bengilahlekile. Kodwa sengibuyile. Akekho. Akekho ozayo. Nangeso? Akekho njani? Akekho njani? Ozayo. Yabo uthi uzelana uphuma emkipitweni ayikhulunywa lonto leyo. Oyakhe sasenhlizweni. Indoda yakho sayithanda. Awuqali ngokudela indoda bese uyasindiswa. Usindiswa nendoda. uJesu ngaphi indoda ngaphi uJesu ngaphi indoda ngapha ngoba akekho ozayo. Indaba yempahla ezintsha ayikhulunywa la. Akekho. Anike tendeni akekho. Manje mina ubuka umthandazo wakunika ikhohlwa indaba yesiwasho la. Awuqali yokuchitha isiwasho oza naso. Akekho. Yini kwenza ungasindiswa? Uhlaleleni ungasindiswa? Uyawuza umthetho? Akekho ozayo. Akekho ozayo. Akekho. Onjani? Anginizwa eGobandlovu onjani? Seniyasondela onjani? Tshema khantani hamba kuJesu. Tshela hamba kuJesu. Ngicela nivalele lo beat nifake ibeat original. Ethi kodwa uJesu azange shalutho. Wavele wathatha ngomsawa. Esonto masazokubuza amacala. Bokuphi bewenzani nobani? Khohlwa indaba yesonto. Kodwa uJesu azange shalutho. Yebo ke. Iyo leyo beat iyo leyo. Kodwa uJesu
usane love bite ingakasuki love bite yasekuseni kodwa akekho ozayo engiyakumlahlela ngaphandle khohlwa indaba yamama umkhokheli akekho oza kuJesu yebo ke JESU asanga soluto wapele wathatha umsawakhe ngizelanga bonke labantu ngizelo umuntu ongasindiswanga uhlaleleni yini ozoyichaza la kuthoma usuke weza konke kunesokubona phambili kufana nephoyisa la khahlelo ekhuza ukuthiwa ngene emveneni uthi angenza kuthiwa uzochaza phambili nawe sindiswa manje yonke enye into uzoyichaza phambili hayi kodwa mina ekhaya makungena ensindisweni uyochaza phambili shout yes laba yentambo kuthi manje uetiwe bakuetela bakuetala bakuetala uyochaza phambili ukuthi wawuetwa kwenziwe njani ngene ensindisweni uyochaza konke ngimshumayizayo khona ekokho ndaba yakho ukuthi manje wakhula isikhohlwa ilo nto leyo ngena la ngesonto ibhasi yobila iduma izokuthatha njengoba unjalo sengiyathandaza konke okunye abazona bami kulunga ngendlela kunjani angisanizwa kunjani indaba kaSiyane nendaba kaMabure nendaba kaVusi noNathi khohlwa ilo nto le iyolunga ngendlela iyolunga indaba kaNtombi nendaba kaZanele iyolunga phambili out yami sangisindisiwe manje uZanele ngiyomona ngomsombuluko ngesonto ngibheke emtuba uyochaza pha uzimakhelwana thando yami uzona mfundisi uhlaleleni wasindiswa mbuze yini awusindiswanga ngani yini inkinga yakho yini ngiyakhuluma nawe inkinga yakho yini omhle ukuthi uhlekani wasindiswanga uhlekani yini inkinga yakho ngoba akekho khulumana esendeni akekho engeya kumlahlela ngaphandle sengiyathandaza isihlalo somusa ngikuso namanje ngingumoni hebake bamnenza njani manje isihlalo ke isihlalo sobuko ngibusona ke ngibusona nami ngiguqile JESU
Sengiyathandaza. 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 Uvalile amehlo akho. Thank you Jesus. Izandla zakho ephakeme. Ingomani sithi se Jesu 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 Nazela bana po abisa shaya lemos ya machasu umise Jesu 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 energy, energy, energy. Kavaliwe amehla kavaliwe namhlanje ngizokhumbuze kobandlovu akekho ozayo akekho ozayo uthi omunye umfundisi mina ungazi namfundisi sengihushule 3 akekho ozayo munye uthi mina mfundisi nginayidumbu ekuhanjwa phansi kwazo angidlali sengibulele kodwa akekho ozayo omunye uthi mina mfundisi ngibuya emshadweni sengadivosa akekho ozayo uthi omunye mina mfundisi ngangisindisiwe ngangihlabelela sengawa akekho ozayo uvalile amehlo akho. Thank you Jesus. Ngimila ngimamazala ngiphosa udomo ngithi buya mntwana buya buyele ekhaya usuku libala khona yini ongathi mfundisi thandaza kanye nami ngiyafuna ukuphinde ngize kulo Jesu mfundisi ngake ngasindiswa kodwa mfundisi izinto esengizenzile zishayisa ngamahloni ngasachaza uyochaza phambili wanamhlanje akekho ozayo namhlanje ngizokumema namhlanje ngizokubiza namhlanje ngizokucela ngicela namhlanje uze kuJesu valela amehlo akho sengiyathandaza. Thank you Jesus. Thank God Tabaroshaya. Thank you Jesus. Thank you Lord. Amehlo akho avaliwe sengiyathandaza. Thank you Lord. Isihlalo sono ngesomusa yikusona ke iguqile ke ingumoni ngiyacela Jesu ke awungizwe wena osho njalo uthi mfundisi thandaza nami namhlanje ngiyeza kulo Jesu nami ngiyeza kulo Jesu bengingazi ukuthi akekho ozayo
Kodwa namhlanje nami sengiyeza kulo Jesu. Bengisenamabala, bengisenama excuses. Kodwa namhlanje ngiyeza kulo Jesu. Phakamisa isandla sakho lapho khona. Phakamisa isandla sakho, ngiyazibona izandla. Ungasadidiseki, ungasathi okunye kuyolunga ngendlela. Akukho uJesu angeke akulungise. Yebo ngiyazi. Wena uphakamisa isandla sakho, ngicela usuke lapho khona ugijima uze ngaphambili. Ngifuna ukuthandazana, ungasabambezeleki. Suka lapho khona ugijima, gijima. Wawungizwe. Come on. Gijima uze ngaphambili. Jesu. God bless you. He's one. Ungasakhathazeki. Gijima uze ngaphambili ngithandaze kanye nawe. Jesus. Yes, Lord. God bless you. He's one. Oh, no, Mazula, Kenya. Yes, Lord. I love you, Jesus. I love you, Holy Spirit of God. Wena olanga phambili uvalela amehlo akho, izandla zakho ziphakeme. Ufuna usho lamagama uthi Nkosi uJesu. Sonke sibalekelele etendeni uthi Nkosi uJesu. Namhlanje ngiza kuwe. Nginikele impilo yami kwezakhe izandla. Lithi izwi lakho ungumvuzo walabo abakufunayo. Ngene enhlizweni yami, ubusa impilo yami, bese uyanginikeza umvuzo wokusindiswa. Vala amehlo akho. Baba, egameni lika Jesu, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla wonke, izwi lakho selishunyayelwe. Naba bantwana bakho uNkulunkulu wethu ongcwele abarespondile ezwini lesiphambano. Uthe baba liwubuwula kwababhubhayo, kodwa lingamandla kwabasindiswayo. Moya Ngcwele, siyathandaza mababona amandla ezwi lakho eguqula impilo zabo. Ngiyathandaza ngegama lika Jesu, abanye beza kuwe bengaqondi ukuba benzani, kodwa sonke Nkosi ngawo lawo mandla avusa uJesu kwabafileyo wayisiza kanjalo impilo yethu.
siyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele emveni kokushunyayelwa kwezwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla onke egoba ndlovu kuyokwazeka ukuthi bekushwelekile ukuba his glory idabule kule ndawo. Naba abantwana bakho beze kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele, sinikele impilo zabo kuwe uNkulunkulu wethu onamandla onke, akekho oza kuwe oya kumlahlela ngaphandle. We give you glory, we give you praise in Jesus mighty name. Ake shela uJesu izandla ezinkulu in Jesus name. Nene la ngaphambili ngicela ningibheke lithi iBhayibheli uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okwakuqala kudlulile bheka sekuvela okusha. New beginnings are about to emerge.